Akazange akhonjwe ngesibhamu ukuthi aphume endleleni. Mokuthi wena Timer waphoqa uma ukuthi uphume endleleni, yena waphoqa ubani? Waphela ngeke asaphume ngaphandle ayofuna ezinye izinto ngaphandle ukhona le ndlini umnikeza isikhathi somnaka. Shothi lento onganakani kade weqaya Timer. Uma kwahlula ukubekezelela inhlupheko esasenayo la ekhaya. Manje izinto ihamba kahle. Wahlula ukubekezela, wahlula ukuhlala la ekhaya. Timer, ngicela ungangihlekisi. Usho ukuthi izinto manje zihamba kahle Timer mawubuka wena. Mhlambe zihamba kahle kuwena nomndeni wakho. Mina ngilona ilunga lomndeni wakho Timer. Mina awunginakile. Ungitshe esikade ungikhumbula la kade ungifuna. Engabe uyangifonela ungicheck ukuthi ngiright ngikuphi. Timer, ayikho into ehamba kahle la emndenini wami. Ayikho into right. Ni right nodwe emalini, mina nginalutho. Usho mhlawumbe ngihambe ngoba inhlupheko ikhona ngithi. Ikhona phela inhlupheko Timer. Amacebo ngiyasithengela, amafoni ngiyayithengela, ingubo ngiyayithengela Timer. Kodwa umfana lomncane kufika ama-bags impela Nkosi yami ngithengele yonke into igcwele i-10p ebhuthini lemoto. Uhamba ngey'moto zakho uyakhululeka. Mina ngigibela amatekisi Timer uma ngiyindaweni. Awunginikeze ngisho imali yokugibela, fanele ngiphume ngihambe ngiyophanda manje. Timer musa ukuzenza ungcwele ngami la. Musa nje ukuzenza ungcwele. Mina ngeke ngize ngihlale la ngilalelane noncensi ukuthi ubhizi umthwana ne-oledi. Hayi, sala kanjalo kehle. Hey. Yebo ngitshela umfana. Koye uqinisile.